Zizipho ngiyathemba ukuthi umntakama uyaphila, ngiyathemba ukuthi uhamba kahle, ngiyathemba futhi ukuthi imessage yami kuwe iyofika mhlambe ifike ithola indawo. Mntakama sengilalele kakhulu. Uyazama ukuphesha ngapha akuphesheki. Uzama ukuphesha ngapha akuphesheki. Uzama ukuphesha ngapha akuphesheki. Yabona mntakama, khona i-comment engihlangane nayo. Yayisithi they are commenting. uFreud ku 10 years akazange achieve lutho. Ku 10 years ekwi-EFF. Yayise ithi uFreud useless. Angisazi bigaqi leya comment. Ingiphathe kabuhlungu ngoba ibikhulunywa umuntu obe ku live ukade ukhona ngomamele. Ubukhulunywa umuntu we-EFF okhuluma njenganawe futhi owenza njenganawe. Yabona wengane zakwethu mhlambe sifune sifake isikole mhlambe kunina. Yabona uma ngabe niqhubeka ni-attacker abantu abashiya i-EFF bejoyina umkhonto wesizwe. Ngesikhathi umuntu nithi nina umuntu useless, ubeyade useless. Nisho izinto ngaye. Nisitshela thina imessage ukuthi okusho ukuthi lapha ya kuma fighters kugcwele abantu useless ngoba bonke abantu abaphumayo Zizipho niyaba attack. Nizama ukusitshela la yonto leyo ukuthi okusho ukuthi ngala kuma fighters abantu abaqhamuka khona abantu useless ngendlela enenza ngayo. Zizipho uma umuntu edicidile ukuthi ubona umkhonto wesizwe njengamanje ngekhaya, uma ukuthi ubekade umuntu ekwi-EFF busana ukumatheka. Angazi noma mhlawumbe umholi umalema mhlambe angangizwa naye ngenikhuzwe uye. Busana ukuatheka umuntu oshiya i-EFF. Busani ukuatheka umuntu oshiya i-EFF. Lamagama enoshoyo kuye uma ngabe sephumile. Thina njengabantu abangekho kuyo i-EFF sibuka nina, uyayibona? Sibuka nina. Who's next? Ubani manje ozophuma manje ipheni nemthuki futhi nisho futhi izinto ngaye. Namhlanje uDlozi naye usayiqhawe ngoba usekwi-EFF. UMudlozi engavuka ekseni namhlanje athi eshiya i-EFF niyobeka amabala ngaye futhi. Iyekeni lento ngane zakwethu. Iyekeni Zizipho lento. Isidingo sayo asikho mntakama. Asikho isidingo sayo mntakama. Okwenzeka njengamanje kwi-EFF mntakama asikushayeni nathi ihlombe. Kodwa konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Busa mntakama ukufaka lento yokufuna umkhonto ne-MK. Yabo ngiyakunakisela kakhulu ama-video akho. Uyayiphaka nje leyo mpi leyo ukuthi kube khona ukuphikisana manje umkhonto ne-EFF, yabona? Yabo so lonto le ngikubuka ukuthi uyafuna ngisiphikisane, yabo kube khona ukujova no mntakama. Lento yenza njengamanye ama-fighters akuyona into enhle. Siyanicela ama-fighters uma decide ukushiya i-EFF busana ukuba attack. Bahambile ayisekho into eyoshintsha. Ubuholi babo bekuma fighters kubongeni ngane zakwethu ukuthi siyabonga Malemo ukuthi usivusela abaholi. Uyayibona? Noma bengasekho phakathi kwethu siyakubonga lokho uMalema osenzele kona. Uyayibona into enjani? Busana ukuba atheka nithi aba-achievanga lutho useless. Nisho wonke la mazwi nosho ngoba thina esingayona i-EFF okusho ukuthi nitshela ukuthi thina kuma fighters kugcwele abantu useless. Uyayibona into enjani? Nisitshela lo message leyo ngane zakwethu. Zizipho mntakama awuzame enye content mntakama ne awuphume kule MK awuphume kule ama members okwi-EFF phuma nje kuona mntakama ngoba ayisebenzeli i-EFF. Kunalokho ufaka usawoti esilondeni. One day sobe sinto eyodwa sonke.
One day mhlawumbe umalema uyothi nami ngijoin iMK. Ngiyophinde futhi nawe ubeka amabala kuyena futhi. Asikhuleni ngane zakwethu. Asikhuleni ngane zakwethu. Ake sekeni ukukhombana, ake sekuathekana ngane zakwethu. Amaqembu onke abantu abamnyama awahlangane. Asibeni munye. Asiyekeni ukukhomba ngane zakwethu. Lento kusihlukanisa asingayivumini ngane zakwethu. Okwenzeka kwi-EFF asikushayeli ihlombe. Kodwa konke kuyasebenzelana kube ngokuhle. Ehlisa ke ntombi, ehlisa ntombi. Utshela ngama comment akho ukuthi abehlise. Musana uku-attack abantu abaphuma kwi-EFF. Ningakwenzi lokho. Ningakwenzi lokho. One day sifuna ukubona umuntu omnyama ehlangana. Lonto leyo sijabulisa. Busubachukuluza bomkhonto wesizwe. Nani bomkhonto wesizwe? Busana ukubachukuluza be-EFF. I-EFF nomkhonto wesizwe ayixabani. Singavumeleki sitha singene phakathi kwethu. Ehlisa umoya ntombi, ehlisa umoya ntombi. Awuzame inye content ongayenza ngoba le content oyenzayo ayisizi i-EFF. Mhlambe wena ngokwakho uyibona ngathi iyanceda, yabo ayincedi. Yes, ama followers alimele uzowathola. Kodwa ayiyakhi i-EFF. Kunalokho ubhidliza more. Ngesikhathi abantu besoku i-EFF umkhonto wesizwe ukhuluma kabi ngabo, ubenza more thina sibathande kakhulu. Ngesikhathi nina niba rejecta nina nisho izinto ngabo, nenza more ukuthi thina sibathande kakhulu. So umkhonto wesizwe mfowethu uyikhala wonke umuntu. Nawe kusasa mhlambe nawe uyuvuna ukuthi nawe hayi nami sengumkhonto wesizwe. Sokwamukela ngezimhlophe izandla. Akekho umuntu obekhuluma amabala ngawo. So nje mntaka manje ayihlali phansi bamba umthetho. Ngiyathemba mfowethu ukuthi message yami kuwe ifike kahle, ayinayo inhlabathi mfowethu kodwa nje iyakha mntaka mama ngoba une content efaka usawoti esilondeni. Awunayo i-content eyakhayo nenqubela phambili. Kunalokho i-EFF uyenza abantu bayibunga indlela le bayibuka ngayo. Please mntaka mama ayihlale phansi mamba umthetho. Jikjayela mkhonto ama fighters singane zandawonye bafowethu. One day lento noyibona bamhloza iqala ukuthi kwakungakona ukubulala amaqembu amanye kodwa sasifuna ukuthi abantu abamnyama bonke bahlangane babe munye. Ngiyabonga kakhulu mntaka mama. Engathi ngafika ithole le message yami enhlizweni yakho futhi ithole kahle futhi ungizwe kahle ungangizwa mhlambe kabi. Ngikutshela mkhonto